Sanibonani guys, ngithemba ukuthi niyaphila. Hayi guys, kuya ngokuba nzima every day. Abantu ababona i-content yami la ka-TikTok bayangifonela, bayangi-WhatsApp-a, bangisendela o-WhatsApp, bangisendela ama-message. Abantu baxakekile emnyango guys, abantu baxakekile emnyango. Guys, ungabothi mawubona kwakho kungekho nyama kunamazambane kuphela besithi uyahlupheka. Hlupheka wakakwazi. Namhlanje-ke ngithintwa usisi uthi yena ucela ngimcelele kunina abantu baka-TikTok ukuthi noma ubani ongaba nosizo ucela amsize. Isitori sakhe-ke usisi sime kanje, uthi usisi wayexakeke ngendlela eyisimanga. Wayexakeke ngale ndlela yokuthi wayeza aqome indoda engayithandi, ayiqondise ukuthi ngoba ufuna imali. Alale namadoda engawathandi ngenxa yokuthi ufuna imali, ufuna ukuthi iy'ngane zakhe zilale zidlile, naye alale edlile. Uthi beke kwenzekala le ney'nhlotshana. Iy'nhlotshana hlampe abantu engibona laba bale-South Africa laba abavakashile. Uthi kwesinye isikhathi nje abe ney'nkinga yabo ey'ningi. Uthi ugcine esey'buza ukuthi kodwa ngiyohambe ngilala nabantu besilisa kanjena ngoba yini? Ngikhathele manje, wazizwa yena ukuthi cha, ukhathele manje ilento. Wase kodwa kwafanele ukuthi aqhamuke neplani. Iplani-ke aqhamuka nalo lokuthi ahambe ayothwala. Uthi wahamba waya enyangeni kaMhlaba Uyalingana. Uthi mayefika la kaMhlaba Uyalingana naye uyalelwe omunye asembona naye ukuthi use-right, bebehlupheka naye kodwa use-right. Uthi bafika la kaMhlaba Uyalingana. Uthi-ke ubaba wakhona wabenza izinto. Uthe esuka lapho wayengena nenja. Uthi inja nje engakakhuli kakhulu kodwa nje uthe nje inja seyikwazi ukuluma. Uthi inja eyesilisa. Uthi wayigcaba inja wakhongozela igazi layo, wagcaba yena usisi lo, wakhongozela igazi lasisi. Walihlanganisa ndawonye wafaka umuthi. Uthi kakazi ukuthi umuthi owawufakwa kwakuwuwani. Uthi kodwa-ke wayesephinde esebagcaba ngalamagazi lawa abo esehlangene nomuthi la ufakile. Wagcaba usisi umzimba wonke wamqeda, waphinde wagcaba inja umzimba wonke wayiqeda. Uthi-ke ebagcaba nezitho zabo zangasese, wagcaba yena usisi lo esithweni sakhe sangasese. Uthi nje ngoba wathi angikhumule ngibe nqunu. Uthi wangigcaba ngisho esithweni sami sangasese ngalo muthi ohlangene negazi lenja. Uthi naye wayigcaba nasesithweni sayo sangasese ngegazi elihlangene nelami. Uthi hhayi-ke bese-ke sesiqedile-ke ukusigcaba kanjalo wayesethi-ke kusukela namhlanje ngeke uphinde ulale nomuntu wesilisa. Lenja le sekuyindoda yakho. Awuphinde ulale nomuntu wesilisa, ulala nalenja kuphela. Ngoba umeke walala nomuntu wesilisa uzoba nenkinga. Lowo muntu wesilisa ngeke aze kuphele ngisho u-5 hours ephila. Uthi hhayi ngithi ngezwa. Uthi ngihambe-ke ngiye ekhaya nalenja-ke. Uthi ngiyaliwe ngalenja ukuthi nje fanele ngiyithathise kwendoda yami noma ngiyiphakele ukudla okufana naloku mina engikudlayo ngoba indoda yami ngilala nayo embhedeni. Fanele ngiyifundise lenja ukuthi ithoyilethi njengathi sabantu. Uthi nje lenja mangabe ngiphumile ngiye e-restaurant fanele ngihambe nayo. Uthi kwesinye isikhathi-ke kwezinye iy'ndawo izinja azivumeleki. Wathi mekuwukuthi ngiya la kungavumelekile khona izinja, kodwa lingapheli usuku ngingayibonanga ngoba phela mina nalenja le sesiwumuntu oyedwa, sesinyamanye, sesiwu-husband and wife. Uthi-ke hhayi lenja-ke
bese ngilala-ke le nja-ke, uthi ngilala le nje, uthi ngilala, uthi ayikhathali, uthi nje mana, uthi ngisho ngikhathele ngifika mhlampe ngiphuma emsebenzini, uthi kuyenzeka emsebenzini usebenze i-overtime uphume late, uthi kona izinto zami ngiyabona ukuthi hhayi seziyakhanya sengiyaphakama, nasemsebenzini ngathola i-position kwa-right, uthi kodwa ayingilali kanje inja. Uthi nje makade ngihambile ekuseni ngiyothi ngingena nje ngibigibela phezu kwami. Uthi futhi wangitshela wathi ngingabolinge ngiyincishe ngoba mengingayincisha ngizoba nenkinga. Uthi hhayi ngilala inja, inja ingilala, uthi-ke ngiya-prevent-a, ngiyahlela ngoba phela manje ngisaba ukuthi nale nja izoze ingimithise phela manje. Uthi hawu, uthi ngihlela nginjalo-ke, ngihlelela ukuthi inja ingangimithisa, ukuthi hhayi inja iyangilala izitika ngami inja, uthi iyazitika ngami inja, uyazitika ukuthi iyakhula futhi, uthi iyakhula. Uthi the more ikhula is the more nje ifuna kakhulu ukulala. Uthi hhayi-ke ngiphile-ke nalento yokulalwa inja, ukuthi kodwa ngibuye ngikhumbule phela ukuba nomuntu wesilisa ngoba ngase ngike ngajola, ngase ngikwazi ukuba nomuntu wesilisa ukuthi kuyinto ekanjani. Uthi ngibuye ngihalele nje ukuba nomuntu wesilisa nje. Uthi hhayi ngishiye ekhaya le nja ngihambe ngiyozintshontsha nomuntu wesilisa. Uthi ngiyothi ngizwa nje ngakusasa kuthiwa hhayi umuntu wesilisa lowo usibanibani ushonile. Uthi kodwa-ke phela abantu bazobe bengazi ukuthi ubelale nami. Uthi lapho kunwembeza uyongidla, uthi kumanje ngizace ngixegwa nayizona zonke iy'ngubo engangizigqoka. Uthi ngiqale phansi manje ngithenga iy'ngubo ngoba mengike ngakhumbula umuntu wesilisa ngathi hhayi khona umuntu wesilisa ake ngiy'ntshontshe naye, uthi nje ngivele ngimsendele umuntu mhlampe engangithandana naye ngithi I miss you. Uthi naye avele athi I miss you too, uthi bese ethi ene asibonane ukuthi ngivumele phezulu phela ngoba nami ngiyahalela ukuba nomuntu wesilisa. Uthi kodwa the following day umuntu wesilisa uzoshona. Uthi-ke manjena-ke inja lena-ke phela iyona nje asebhekene naye, uthi nje inamathele inja. Uthi-ke manjena-ke inkinga-ke eyenzeka, kwafika iy'gebengu kakhe ngoba ethi phela use-rich nje nabantu bayabona ukuthi khona abazokuthola nje okungconywana. Uthi hhayi bafike bagqekeze kushuthi inja-ke phela ibakhonkothe-ke. Hhayi kuthiwa bavele bayidubule inja. Bayidubula inja, wahamba waphinda laphaya elokhujeni enyangeni. Washo ukuthi manje inja idubulekile ifile kanje. Yathi inja-ke, yathi inyanga-ke kuzophela konke okade unako. Konke okade unako kuzophela. Kodwa-ke kusangakwazi ukukuvuselela emva konyaka. Uthi-ke manje angihlupheki kanje. Uthi ngihlupheka manje ngale ndlela ukuthi ngike ngilale ngingadlile. Kodwa manje ufisa umuntu ongamsiza ukuthi akhiphe lesithwalo phela akwazi at least ukubuyela empilweni yakhe le eyakudala. Uthi noma wehlupheka kudala kodwa wengahlupheki ngale ndlela asehlupheka ngayo manje. Uthi uhlupheke uthi nje konakele empilweni yakhe. Uthi kuphahlaka yonke into, uthi akukho nokugoda okulungayo. Uthi nomsebenzi lo ade emsebenza kwavele kwafinja, wavele waxoshwa emsebenzini. Uthi kuningi okwenzekalayo. So manje udinga umuntu ongamsiza. Uthe nje ngicela ukuthi ubaxoxele abantu baka-TikTok le ndaba, ubacele ukuthi ngicela umuntu ongangisiza, umuntu ongangiyalela, umuntu ongangisiza angikhiphe lesithwalo okungcono, ngiphindele kulokuhlupheka kwami kwakudala ngingakathwali. Uthi ngoba unyaka owodwa kwenzekile ifile nje, uthi kodwa sengihlupheka ngale ndlela yokuthi kuba ngathi kade usengihwabheke ngisho ebusweni, uthi nje sengivele ngaguga ngenxa yokuhlupheka. Uthi-ke nje manje ngibuyele kuloko kulala ngingadlile. Uthi manje ngibuyele ekutheni manje ngihambe ngenza ama-washing emzini abantu, ngihambe ngizama ukuthi phela ngilale ngidlile. Uthi kunzima, uthi umjondolo engihlala kuwona ukhanya emnyango, uthi usendlini ububuka umuntu osemnyango. So guys-ini bengithi uma khona ngempela onendlela yokuthi lo sisi angasizakala, ngiyacela bandla ningilalele, ngimyalele ukuthi angasizakala kuphi ngoba usenkingeni ngempela.
Ngiyacela-ke bandla nonhliziyo enhle nje bandla angithinti angitshele ukuthi usisi angasizakala kuphi. Ngiyabonga. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Guys, le titori atitithwalo tiyathusa man, and to think ukuthi akunetinto letiso letendakalako la ngaphandle, it's just so weird. And asati ukuthi bantu esibabona banetimali labanye esibabona baphila kahle, yet they are suffering. Bayafisa ukuthi yibo ngazi ukuthi ngabuyela kule mpilo yami ngihlupheke because what is this? Kusiyoze uyovuma kulala nenja because of imali. Hayi ngamane ngife ngihlupheka ngamane nje ngife ngingilopholo because what is this is so shocking. Titori laqoqako lo sisi tetithwalo tiyathusa ngendlela lesimangalishaca something umangala ubone ukuthi hayibo bantu njena ababa nemali ubanabela ubabuka kanti lo muntu uyafisa ukuthi hayibo ngathi angafana nawe naye angabi nemali because le mali ita naletikhulu tinkinga nalobukhulu ubuhlungu nokungabi comfortable because hey yathusa lento le. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.